Mkhulu, uke wathinta udaba olubaleke kakhulu laphayana. Ngizwele ukhuluma ngobungozi obukhona ekubolekaneni kwabantu besifazane ngempahla. Mhlawumbe ungathi nje fahla kancane. Okay. Sinenkinga mntaka baba la. Kunezinto esiye sizenze singazi ngokungazi ngoba thina kwesinye isikhathi lapho sicula khona sicula ekusoleni ulwazi. Baningi abantwana esibangcwabile, ziningi izingane ezicwilile ngale yonto leyo ke, ziningi izingane ezisemanyaleni ngale yonto leyo ke. Namhlanje azithola imishado, azithola izingane, zichithekelwa izisi, ikakhulu kokuchitheka izisu. Awuyiqaphele yonto, kuyingozi ukuboleka umuntu impahla oyigqokayo oyisebenzisayo nawe. Baningi abantu abalimele ngale yonto bagcine sebechithekelwa izisu, sebasemshadweni sebangasathola izingane, sebaxabana abakhunyana babo, kanti umuntu wasentshenjwa umngane wakhe bebekade besherisha la indoda engazi yena ukuthi basherisha indoda. Lento yenzeka basakhula and umqondo kuye udungekile, akayicabangi into kanje lokuthi ngahle yenzeke, kanti lona omunye umngane wakhe mhlambe ucabanga ngale kwalokho acabanga yena. Abanye ke mntaka bagcine sebe laba abashirisha amabhiya mthothi taveni niyaphuza athi umuntu bamba umngane wami ngibambe na ibhiya ngiyabuya ngisawuchama usale wena uphuza kanti sekwenziwe into ethize. Baningi abafowethu abathwele inhlabathi ngesifuba namhlanje ngale yonto yokubambisana amabhodlela obhiya, omunye aphuma yophuza awuchama kanti ibhodlela likabhiya lishiwele izinto ezithize eziyosala zikulimaza. Silimele kakhulu, isizwe silimele kakhulu. Kuningi engakusho mntaka baba, abanye bayahlomekisana ngabangane eyimngane mqome ngoba lo muntu unemali siyophuza kahle, mhla wamqoma siyophila kahle, unemoto unakho konke. Qaphela ziningi izingane ezingcwatshiwe ngale yonto, ziningi izingane namhlanje ezisemathuneni ezithwele inhlabathi ngesifuba ngale yonto. Ziningi mntaka baba izinto ezincane ezenzakalayo esingazinaki thina ezingahle zibe ingozi empilweni. Ngingabala zokushonelanga Mkancane nje singaze esimosha isikhathi mkhulu. Mhlawumbe nina balaphi bendabuko nini basize kanjani abantu abanenkinga ezifana nalezo, uthola ukuthi umuntu mhlawumbe kwasetshenzwa impahla yakhe, mhlawumbe yenziwa lokho nalokho? Baningi mntaka baba, abanye akugcini ngokusenyenziswa impahla, abanye kusebenzisa izithombe zabo ngoba i-social media iyona into epoison kakhulu kithi thina abantu abamnyama njengamanje. Mina khehla la mangifile isithombe sakho noma unganginikanga wena kululuku usithola ukuthi ngibe naso ngoba iningi lenu ni weak kuma social media, izinto zenu zindiza kalula. So ke akhona amakhambi khehla noma kusuke sekonakele kakhulu, kodwa nje akhona amakhambi masofika ekhaya noma ngeke ngiwadala ukuthi siwasebenza kanjani, kodwa nginesiqiniseko sokuthi ayikho into engene ngomuthi eke ngiphume futhi ngawo umuthi. Mhlawumbe ngizobona kanjani mina ukuthi indlela engasetshenzwa ngayo ile eyempahla noma eyesithombe, mhlawumbe ngicaciseleka kanjani? Okay. Ziningi izimpawu mntaka baba, noma ngingeke ngazi ukuthi wena kwakho kusuke kwenza kanjani, kodwa imizimba yabantu ayifani. Ngizokwenzela imizekelo njengesichitho. Umuntu mayeshaya ngesichitho ngenxa yokuthi imizimba ayifani, omunye uzizwa ngathi uhanjwa izinto ebusweni, omunye kuvele kumile ithumbane ebusweni, avela abola ubuso bonke kuvele kubhede nje, omunye kugcine kuqatshanwe endlini kube ngendlini kube nomsindo kungezwani. Angithi uyabona ukuthi izempawu zivela ngendlela eziningi. Nawe masovelile sizoqala sikufaka emakhosini sikubhekele ukuthi ngempela lento yakho iyangena kanjani, yini ekumele siyenze ukuze sikukhiphe kule nkinga obhekane nayo. Nimsiza kanjani umuntu oshawe ngesichitho ngoba ubala nje ukuthi izichitho ezihlukene? Mhlawumbe isichitho ngokuhlukana kwaso kunendlela ukuthi lesi sisetshenzwa kanje, lesi sisetshenzwa kanje. Okay, lokho kweqisho bakuthi manje ungakhulumi ngoba isichitho umuthi, wona muthi osebenza kakhulu eSouth Africa. Why usebenze kangaka lo muthi esiubiza ngesichitho eNingizimu Afrika? Ingoba umuthi cheap kakhulu emakhosini. So abantu abaningi barecommend ukusebenzisa isichitho than ukubulala. So isiyingozi vele isichitho, ngiyakwazi lokho, kodwa esayidini lakami mina njengomlaphi wendabuko ozinzela kwaMhlabeni ngani, angicela ukungasikhuluma isichitho ngoba mina nakuchaza nakuma live wami ukuthi uma umuntu efika la ekhaya eshaywe ngesichitho asingamzweni, asimzwise nathi sinjani uma sisibhekiswa ngakuye, finish. Niyamsiza yini mkhulu umuntu ofuna ukubuyisela okubi komunye? Isongeso baba.
isongeso khehla lami singadlalwa abantu iningi labantu abathakathayo abantu abangase bathakathwe. Uyimisa kanjani ke lento? Asike sithi mina bengizofuna usizo kuwena. Kanti mina lo owenze okubi komunye kuphinde kubuye lo osophendukelwe izinto ebuye eze kuwena, umsiza kanjani umuntu ofana nalokho? Khehla sineyimfihlo emakhosini khona ezinye zezinto esingakwazi ukuyidalula la komabona kude. Ngesizathu esithize kukhona abanye ozakwethu abasilalele njengamanje mhlawumbe abafuna nabo ukwazi ukuthi sisebenza kanjani. Okunye kwemibuzo yakho ngiyacela khehla ukuthi sithi kuyihoxisa kancane ngesizathu sokuthi angikwazi ukuphendula ezinye zezinto ezingahle zibe sensitive kwabanye abantu njengoba sikomabona kude kanje. Umuntu ofuna ukuxhumana nawe mhlambe ukuthola kanjani? Ikuphi la uthola khona kalula? Okay, kulula mntakawa makuthi uyasidinga thina nazi inamba ziyavela escreenini uthi inamba yethu phansi lapha usifonele. Makuthi ufuna sifike ekhaya kwakho uyasibhuka uyafona ubhuke. Uma kwenzeka usibhayela WhatsApp kanti unendaba engathi ithe ukulula kancane ungasithumeleli i-text evele nje ushaye indaba yakho ibe i-voice note ngoba manje sikenze sifunda into ende kakhulu sekanje thina sithinde nazi inamba lapha phansi escreenini lapho sitholakala khona. Siyabonga.